Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate it. Turn on this table last episode in the number 5 omusha. Babonile abantu sisovelile ukhulumile kodwa ubuso bakhe bufihliwe sengikhohliwe isizathu sokuthi ubuso bufihlilweni. Lana ku social media bakhona abanye bathi uFaith lo oke wavela before season 5 if ngingakhulumi iphutha usisi kaMseleko loyana asazi ubuhlobo babo kanjani abachaza kodwa isibongo fana kufana nani uHadebe umthimkhulu uBhungane abakuyenzeka abanye abe uHadebe omunye ayibize ngomthimkhulu okuyisithakazelo clan names njengoNkosi noDlamini sengikhohle ukuthi nobani isibongo esisodwa uDr Musa Mthombeni no Baba uMseleko uMusa Mthombeni igama nesibongo kuyafana ukuthi phakathi ka Mthombeni udokotela noMseleko kukhona osebenzisa isithakazelo kodwa into eyodwa uDuma Ntando lo osaziwayo uMthombeni udokotela uMseleko njengoba simazi ngomseleko into eyodwa isibongo esisodwa ukuthi ke kuhluke ukuthi omunye usebenzisa isithakazelo lo sisi ke esimbone ku season 5 kungakaveli ukuthi uDuma sisabona ubuso sabona inhlobo ayiyona indlela ayiyona sasimbona ukuthi hawu cishe ufana noMakhomalo ucishe ufana noMayeni usondela kubona omangabe sithi hayi engathi ke ziyakhala uye ngempela kanti sizothola isibongo sakhe ukuthi uDuma mase sithola ukuthi uFaith Duma phela uMseleko nje naye manje mina sengaqambelani kamanga hayi ngiyaxolisa ukuthi amanga senilikhulumelana iphutha khona othi nje uyeza ku season 8 usisi kaMseleko futhi esikwaziyo esike sakubona ku social media ngathi manje useshadile usebiza uDuma nesinye isibongo sizoboshwa ke phela manje eqaleni ku season 5 wagcwala ku social media because leya family ngesiyathanda uDuma iyathanda ukwenza lento eyenziwayo ayibo bonke abantu abadumile befuna ukutrend bafike baveza lo sisi bangasitshela ukuthi ubani salobu sithi hayibo cha ngeke ungathi mangwabeke impela impahla zakhe kuyahamba mase kuvela sambona ukuthi usisi kaMseleko ngesibongo awu isihlobo usisi wakhe saphinde futhi sambona kwiphathi kaMhlophekazi ukube kube number 5 babeyosho ku season 5 ukuthi unumber 5 isihlobo sakaMseleko lo yasisi unazi izithombe noMayeni unazi izithombe noMakhumalo noMpumelelo noVuyo futhi so nje lokho ozobe usukubona ku social media sekwamanga angithi kukhona omunye usisi ngemtshelile la owanawo ukuthi ngiyayisho lento ku social media yaqamba kwamanga ukuthi ngithi njengoba nje sibuka uthando nesithemba akusitho anglunywa yini njengoba sibuka uthando nesithemba khona abanye abangazazi izibongo zase-KZN labo ke mina ngiyabaxolela ngoba ngathi badidekile ngoba abakwazi lokho engichazayo ukuthi uMthombeni noDuma noMseleko isibongo esisodwa kube khona abanye asebekutholile lokho sebefuna nje ama-views basazoqhubeka bethi uFaith Duma sebeyazi kodwa ukuthi uDuma lo noMseleko noMthombeni into eyodwa ngoba nolwandle bethi isithakazelo kube khona-ke abafana nami la ku-YouTube abafuna le mali yakhona ngoba le mali yakhona ayilula seyoyiphinda-ke into ayaziyo ukuthi ayilona iqiniso njengoba benza nakhona kuthando nesithembu yinto efanayo ngoba uthando nesithembu uma ungabalalela kahle ulalele nje ulalele mase ubalalele mase uyabuka futhi izinto ezenzayo uzobona ukuthi cha yindinganekwane yabo ngoba phela manje uma ukuthi abasixoxela inganekwane abahlali ngani phansi sibabuza imibuzo
Ngoba phela umbuzo osubuzwe imina sengilindele impendulo ukuthi kuthini. Abahlali-ke phansi. I-tell all nje ngeke uze uyibone. Into ebalulekile ukuthi besixoxele ingane okanye mase kuba nalabo sisi abazoba excited ukuthi kuze omunye unkosikazi. Abanye-ke mina ngithanda bani, mina ngithanda bani, uthanda bani kakhulu. Into engathi shu. Lena sithi phela sesilindele ukuthi siyafunda kuyo. Isintu sabo sithini? Balandela isiZulu. Sebeliyekile isonto. Iy'ngane-ke zihlangene zoba yihlangene. Banazo iy'nkinga noma banazo asazi. Kodwa khona sebeku-season 7. Ngoba phela abantu bayabuka. Abantu bayathanda into vele ebenza nje belokhu bedideka, bexabana. Abantu abayithandi into e-peaceful. Abayithandi vele-ke. Isona sizathu sokuthi le show iyaqhubeka futhi ngoba balokhu bebuya nokuthi i-drama ithini, i-content, bebuye nenye into ngibuye ngiyibuza ukuthi lokhu kwenzelwa kuthini? Hawu, kumele sibuye sisabe thina okunye sibuye sisabe ukuthi phela abanye abasho sibuye sisabe nje thina okunye ukuthi hayi kusenzelwa thina yini? Kodwa okunye akukho serious. Kokunye kodwa sibuye sisabe. Niwe bantu. Cha ngeke. Indaba yami ayikho. Lokho esikusabayo ukuthi bafike bekhulume into esindayo mase beyadlula begijima. Kukhona nje abakusho ku-season 6 salalela ukuthi hawu mhlampe-ke bafuna ukugeza igama labo ngoba phela ku-TV kubuka abantu abaningi naloya mndeni uyolalela ukuthi uyizwe kahle le ndaba. Sejika asisakhulumi lutho okuphathelene naleyo ndaba. Leya ndaba ababeyikhuluma ku-season 6 ngoba nathi sayibuza ukuthi hawu pho base bengaze bemxoshe kade ewubaba walapho ababehlala khona babengamxosha pho beze bethathe iy'mpahla kube kubi kanjalo. Kade bazi ukuthi ushadile. Bayidlula-ke leyo ndaba ngoba phela nakhu abayikhulumanga manje. Kuye yakhulunywa manje ukuthi kwenzakalani. Bye futhi guys, abanye bazodideka. Ngiyabonga i-support. Bye.